As a player, I know ukuthi umsebenzi wami lona and kumele ngaso isikhathi ngiyigcine ngi-fit, so uma ngifika kwi-teamini manje and ngithole nje i-welcome enhle from abajiteni and azange kube difficult for mina ukuthi ngisheshe ngijwayele. So engingakusho ukuthi ile ukuthi because from manje maqala i-league then ngikwazi ukuthi ngidlale and ngi-feela happy and from 10 ngingakunika 8. Yeah, so ngingakusho ukuthi understand it's a big team then and obviously maningi ama-player amasha and for thina kufika khona ama-player amadala kudala ne-experience, izinto for thina zibe lula. We make it easy ukuthi okay, manje le team, this is a culture like high and this is how we work. I think zonke lezo zinto ey'baluleke kakhulu uma ufika ethimini ukuthi okay, izinto zibe easy for new players.